bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe nesizulu. Ubonakala usondelene kakhulu no Dr Khehlelezi nihlanganiso yini? Umfowethu lo umngane wami insizwe sengane futhi basizayo kakhulu abantu futhi ke yena uqophela kwesakhe insizwe ukwazi ukulekelela umphakathi nami ngomunye wabantu engisizile kakhulu especially ngecala lami leli lengonyaka odlule besivele siphila ke naye yabona Khehlelezi waba neqiniso kimi ekuthenini ngixoxe emsakazweni wabona italent kumina ukuthi ngiyena umuntu okucindezela wangithatha ngifaka kwiprogram yakhe ekuyivuma and then sisebenza naye masiqeda ukusebenza naye emveni kwalokho nami ngaba empowered wangilekelela ngezinto eziningi ngahlelwa yinkinga zokuboshwa wangilekelela ngawo indlela private jet nje isuke eGoli ingibaleka isiza ngapha ayiqashelwa uyena Khehlelezi abameli bami ke in the past years bengiloku ngibusy enkantolo namanje ngoba ngibusy uyalekelela kakhulu uDr Khehlelezi so ke manje ke is a very noble man, is a historic person that has been part of my life ke sihlanganise ubunyanga mina wena anisondelene ngobunyanga njengoba usushilo Nhlobo but mayiphethe umuntu right ngeke ungasiseki ngoba njengabantu besintu thina umuthi wona siphila ngawo kunjalo nje kwayona njalo lo system yobunyanga into ecindezelwe yaxekwa yacindezelwe yonke into abantu abamnyama baze baphoxe beze benze ikeshi libone inyanga eziningi zenze ikeshi nje yini na yonke lengiqhamuka into neyodwa ayikho into eyenziwa umuntu omnyama enconyone embreswayo yacindezelwa yonke into.